Hawu bakithi. Hawu yazi ngiyayidlulela la emgaqweni ngithi mina hayibo nangu ugele eyihlalele yedwa. Hawu usungaze uhlale yedwa ngikho. Indaba watheka mina ngeke. Imint. No cucumber. Well. Thank you for the bengicela iglass bandla please. Siyabonga ngicela umlethele iglass. Nani phela senilethena mina ngedwa iglass. Hawu. Wamuhle. Siyabonga. Hawu. Yazi ukuthi Thank you. ngithulile ngakubuka. It's fine. Unonto igama lami. Oh, okay, Luyanda. Luyanda uthando. Hayi ngiyaloza ngaphakathi. Ngithi mina yazi mangibuka ngithi wangikhumbuza obhala kahle ethi bangcono ababili ukunoyedwa. Kusho mina lize lithi uyabusiseka onomngani. Oh, Ngoba uba nobuhlakani ngithi manje ngasherisha wisdom nawe kube mnandi angisabanje nami ngiyasizakala. So bani igama lakho sis? Unonto. Unonto. Okay. Uzeni khuleke uphuze ngithelele right thelele uphuze and ngiyayithanda lento ngoba kubalekile ukuthi siphuze amanzi ayadingeka Ne? baphile ekhaya Bayaphila sis. Bayaphila ekhaya lakho. baphile abantwana bawu-5 Unengane zo-5. Uyayingane wena? No. Angikabi nayo. uzokulethela bona because uyayidinga leya experience yokuba umama Uzobaletha bo-5 boba u-5 unayo indawo yokuhlala? eh Cha anginayo. khulileka the Lord will provide. Njengoba ngiprovidele setting ama-goals and stuff. So Yeah. bengifuna nje. Uhleleni lisiyena. Yangiqala ukwenzeka lento sisincesi. Khulileka sisonke. Family. Oh, We okay. are one. We are one. Athi Jesu mangabe nithandana. Uthi mayikhuluma nabafundi uthi ngangilambile. Amen. Nangangipha ukudla. Athi ngangomile. Nangangiphuza. Bathi nini inkosi? Athi lokho enikwenze kwabanye nikwenze kumina. Mina ngizelana ngizokunikeza uthando. Usonta kuphi? Church of Christ. Oh, umzalwane. Umzalwane. Wena Okay. Sonta Christ Kingdom Citizens. ukuba mahlaba. Yes, Baba Mahlaba. Uyamazi Uyamazi? kakhulu yababa uyaphila benoma. So, bhala noma i-vision board. Ubhale ufake iy'thombe because ingqondo kunento ekuthiwa i-reticular activating system. Reticular. Activating system ekhona lapha kuwena. So mangabe uney'thombe, your reticular activating system will then work over time to bring that experience to you. So when you have a vision board, iyakusiza ukuthi uyi-attract lezo zinto because you see every morning uyayibona. Uvuka uyayiqala. Mawulala, it's the last thing you see. Into oyithandayo. Ngithanda ukujima, ngithanda ukusebenza, ngithanda ukuba muhle nje, ngithanda isonto, personal development. Personal development. Athini uJim Ronnie? Hayi uyamazi? Ngiyamazi nawe uJim Ron Nkosiyami, esaphethe ukuthi sewashona. Bless you. So, Yeah. athi uma ngabe kuwukuthi it's good for another person, why not? Uyayithanda mina yani ngoba noJesu wayisho lento ekuqaleni ethi uma ngabe nikholwa nokwenza lokho okwenziwe yimina Yes. nangaphezulu. Amen. Because but he found athi no Hebrews the substance of things hoped for and the truth about the things that are unseen, faith. So yona by foundation of receiving Yes. these experiences Amen. also yabafuna. Yes. Umuntu right yazi sis. No awami la. Oh, Awami la. awesome. Ukuthi uyaphi vele? No, bengize kuwena nje. Yazi ukuthi ngivuka ekuseni kwakhona into ethi
hamba uye emhlanga. Buka Mangam. Uyangicwalisela nami. uza. Right. Thank you so much. Oh, siyabonga. Nasi lokhu ngespoon. Ngiyabonga. Asidleni. Khululeka. Hayi bo, manje sengikhohlwe ukuthandaza. Thank you, Lord, for the food we're about to eat. Thank you, Lord, for the hands that made it. May it nourish us, may it give us strength, and may it unite us in this new friendship. Amen. Amen. Woo. Uyafuna. Nani? That's just Ngishongo, nangishime.